Umphakathi ububhikisha ngaphandle kwenkantolo uthi laba bafana benganikwa ibheyili. Laba basolwa babhekene namacala ayisishiyagalombili okuzama ukubulala, kanti kusazofakwa namanye uma leli cala seliqulwa enkantolo. Into endizisa ubuhlungu ngithele ngena ngaphakathi ndathola umntana wami ethekile yaze ngathi yinkuku, insizwa yami yababuhlungu. Laba bafana bangikhomba kahle ukuthi kunomuntu abamsebenzelayo, so lo abamsebenzelayo sifuna ukuthi bangayitholi ibail until kuze kuvele iboss lo amsebenzelayo. Umbuso uthe awukakakulungeli ukuqala ukuqulwa kwaleli cala. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi ukudayiswa kwalamakhekhe anensangu ezikoleni inkinga enkulu, utuse kakhulu abakwasidlodlo ngokwenza umsebenzi wabo. We are hopeful that the police will continue to do their work and more charges must be put against the perpetrators. Leli cala lihliselwe umhla ka 29 kuMandulo.